Okudalelwe wena kuyofika noma ilanga selishonile mfethu. Izwa lokho nje wena mfethu, okudalelwe wena kofika noma ilanga selishonile. Ungaloke nje mfethu mhlawumpe ulokhu uy'tshela ukuthi mhlawumpe impilo yakho iyabheda ngoba nakhu bekuvalela. Laba abakuvalelayo bayeke mfethu, hhayi ukuthi abayiboni imizamo yakho, bayayibona, angithi uyangithola. Akekho ongakuboni okwenzayo mfethu, bayakubona abantu okuzamayo empilweni, bayabona futhi ukuthi bangakulekelela ngani ukuze ube grand. Kodwa bayakuvalela, laba abakuvalela iminyango khululeka, the more kuvaleka lo mnyango khona omunye umnyango ovulekayo kwenye indawo. Wena nje izwa lawo mazwi, makuvaleka la khona la kuvuleka ngakhona, ngithi uyangithola. Bayeke bakuvalele mfethu, yonke into yenzeka ngesizathu. Njengoba bekuvalela shuthi uwena kahle kahle ophethe ukhiye kodwa manje lo khiye awukakawuboni, lo khiye wokuthi uhambe uyovula kwenye indawo. Angithi uyangithola, bayeke mfethu bakuvalele iy'nto zakho zizohlangana. Ngeke iy'nto zakho zingahlangani nja yami. Ngisho bangakuvalela namhlanje kusasa uzobizwa kwenye indawo kuzovuleka omunye umnyango kuthiwa ekuseni leya tsotsi ngeke ngathi i-unique kakhulu ishaye iy'nto ey'hlukile woza ngala bring usungena komunye umnyango omkhulu hlampe kunalo mnyango lo ovaleleke kuwona. Angithi uyangithola. Sometimes sijahe izinto ey'ncane kanti kunezinto ey'nkulu ezisilindile ngaphambili. Angazi uma uyangizwa lapho. Sometimes sigijimisa lezi zinto ey'ncane kanti kunezinto ey'nkulu ezisilindile ngaphambili. Uyekele, ziyekele nje izinto zihambe mfethu. Uma kuwukuthi bayakuvalela bayekele bavale bayeke, ungaloke futhi ubancenga ulokhu ubuyela kubona ulokhu uyoguqa ngedolo ulokhu uthi hawu ningivalelelani ngoba leyo nto abayenzayo bayenza ngamabomu angani. Wena-ke into okumele uyenze ukuthi-ke ulokhu ungqongqoza, iminyango miningi. Miningi kakhulu iminyango and iminyango miningi ihlukene. Khona umnyango ola, khona ola, khona ola, khona nane-elevator, angithi uyangithola.